okusizakalayo njengoba ngumuntu othwele. Kunendlu lapha ekameleni, nekamela nje lingavula umuntu. Leli kamela njalo ekuseni ngithola imali engango-150k. Le mali mangiyithola kufanele angiyibabaza, ngiyibabazi le mali. Angiyibabazi, kufuneka ngiyithathe ngiyishiftele ngiyifake kulamabhakede nginokuyifaka kuwona every day. Umnomzane lo inyoka yami mangiyiphakela ngiphakela inkukhu, idle inkukhu. Idle inkukhu eziwu-3 ngosuku nje kufuneka ngiyinikeze inkukhu eziwu-3. Ngiyiphakela inkukhu ekuseni ngabo-9, ngizoyinikeza inkukhu ngabo-2, bese nginikeza inkukhu before ngilale ngabo-10. Isikhathi esiningi-ke ijwayele ukuthi inkukhu mangiyinikeza yona idle same time. Yona ayinabo ubungozi obukhulu lapha kumina. Inkinga nje mase kulalo ngivele ngithi ngilele ngizwe ngayo isingigoqile lapha, iyangikhotha, yenza lento yayo-ke yesex. Yazi madoda, hayi ngisenkingeni bafethu, ngisenkingeni. Impilo engayikhethela yona angifisi nangalilodwa ilanga kube khona umuntu okhetha le mpilo efana nalena. Hayi, le mpilo iyakhathaza le mpilo. Kahle kahle ubudoda bami nje ukuthi ngiyindoda, ayi angisayithembi lokhu kwangempela. But-ke abantwana nginabo abantwana, ngoba konke lokhu ngikwenze because bona abantwana, ngoba bengibona ukuthi ngiyasafara, ngiyasala ey'ntweni ey'ningi. Nginabo abantwana elasibhone yami neminyaka o-15 na 15 years lasibhone yami bawu-3. Manje ngichaza ukuthi-ke ezinye zezinto ungazenza nje isikhashanyana wena, zik-affect impilo yakho yonke, Ngikhuluma lezi y'toli ey'kanjena because angazi ukuthi ngiyofa nini. Ngenzela ukuthi kodwa iqinise ebantwini abangilandelayo nabantu abanami bazi ukuthi iqiniso lithini mayelana nokuthwala. Ukuthwala akulungile ukuthwala. Uthwala ngani nangani kuyefana. Ukuthwala nje kudoti, kuyisiqalekiso. If kulungile ukuthwala, why bona bengathwali le kuMalawi, ko-Nigeria? Why kuthwaliswe thina ama-South African? Bafethu, ukuthwala ngiyakuzonda, ningalinge nihluphekele ngakuleyo nto. Zamani nisebenze, nibeke isente phekwesente, okungenani nivula amabhizinisi amanye. Cha, ngithi ake nginizekele nje ekuseni ukusa. Angilele lokhu ngivuka ekuseni ngabo-1 ngihlushwa yilento, vese kubuthongo anginabo njengoba nganginitshelile. Akunankinga, izingane zakwethu. uNkulunkulu emuhle enimkhusele ningalinge nithatheke ningene ey'ntweni ey'zonixaka ukuphuma kuzona. Nge-right. Sanibonani, welcome back to my channel. Welcome back to Mkosi Nophile. Ngiyabonga kakhulu for tuning in. Thank you so much. Since ngifakela le voice note in the beginning of the video so that you understand where we're going. Kule voice note iya trend, le voice note ngiyacanga ukuthi namanje isa trend abantu bethu kuthiwa uBig Zulu lona confessor when it comes to indaba zakhe zokuthwala ntontontoni. You know what I mean? I believe ukuthi ama voices abantu ayafana. Kunjena ngathola ukuthi voice yami ifana nomunye umuntu engingamazi. Senzothi mangikhulumile naloyo muntu akhulume bese kuthiwa lo uphilile kanti mhlamba akumina, kanti mhlambe yimi akuyena lo muntu, something like that. Sometimes ama voice abantu anokuhambisana. So to judge based on a voice note, sibone voice note trend, asizwe trend ukuthi nangu Big Zulu ya confessa ukuthi usethwele nzima after athwala. Singambonanga yena straight on a video, simbone ekhuluma ukuthi okay uBig Zulu lo ukhuluma, you know what I mean? I think kuyingozi ngoba kufanele umuntu umbone in a video
because judging on a voice note kuyingozi kakhulu. Sengakusuwa umuntu kusasa ukuthi uthe wena this and that yabo. So ngoba mina nje into ebengithola kunzima ukuthi ngi-upload that particular audio ngesikhathi iqalile ukutrenda, ngibonile ngafisa ukuthi ngayi-posta kwamina, but ngasaba ukuthi I cannot just post it ngithi nguBig Zulu. It's a voice note based on a voice nje ngiposta ngithi uBig Zulu. For me bengifuna ukubona i-video ngimbone nangu nje uhleli la uyakhuluma ukuthi okay uBig Zulu nangu ukuthi uthwele nzima since ahambayo thwala, you know what I mean. But judging from a voice note for me kuyokwaba nzima kakhulu. Ube trenda uBig Zulu uze waziphendula lapha na ka Facebook, sizoya siyofunda impendulo yakhe emveni kokuthi leya voice note itrend kuthiwa nguBig Zulu lo. I was even watching on the comment section bengifunda ama comments abantu bethi no guys, this can't be uBig Zulu, akuyena man le voice akuyona Big Zulu, you know what I mean. Kwamina ngeke ngithi uye, I will say akuyasizi njengoba naye eseyalile ukuthi akusuye ugxeka abantu ngoku khudulela igama lakhe phansi, something like that, whatever it is. No, angazi bafowethu, I don't think it's him man. Ungamamela kahle uBig Zulu kwamanye ama audio, kwamanye ama videos esibonayo ukuthi uBig Zulu lekhuluma, usumamela leya voice note ukhona umahluko nyana thizeni, you know what I mean, khona umahluko nyana thizeni. So I don't know. So emveni kokuthi atrende ke abantu bethi ya uBig Zulu uthwele, this is what he said, useyasogola inyoka le yamlala bla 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 bla. Asifunde lapha lekhona uthe kona ayikunzima ke encabination, abanye benu ngizabalaze phambi kwenu, ngizama impilo engcono, singalala usuku nemini sizama impilo kuyo yonke imizamo yami, nalokho umdali nabakithi abangiphe khona impumelelo yami isigcwele inhlamba namanzondo. Hey uZulu uthwele, uZulu nenyoka, hey uZulu uzofa, sekugcwele ama video ko TikTok ungcolisa igama lami ngenxa yempumelelo yami engiphiwe ke umdali nabakithi. Kodwa ke nakho ekumele nikwazi konke okwenzeka kimi akwenzeki ngentando yami, kuyintando kaMdali, uyena yedwa oyaziyo ukuthi ngiyophelelaphi. Wonke ama video ukuthi ngithwele ngizofa khulekana nginavalo ngisho noluncane, mangabe umdali esethi sesifikile isikhathi esizobe sesifikile anginavalo. Ngiyabonga nje kakhulu ngakho konke umdali namathonga kithi abangenzele khona ukuthi ngikhona ukufeza amaphupho wami, ngikhona nokusiza abanye abantu baphumelele nabo. Ngibonge kakhulu kuNkabination ukuhlezi benami ngaso sonke isikhathi ebunzimeni nasempumeleleni. Ngiyabonga kakhulu uthando lunye umona ifa lezinja. That's uBig Zulu ke laphana esekhomenta emva kokutrenda kwaleya audio bafethu kuthiwa uBig Zulu. For me I was like no, sokungenza kuyasukelwa mina. But ngithe mangibona ke impendulo yakhe lana seziphendela ka Facebook ngasho ngathi ayi bengishilo man ukuthi yazini asithi uphilile lo mangabe uyibonile ivideo yami ukuthi nansi ngiyakhuluma ngithi bafethu I'm going through this yabo. But judging through a voice note is not safe man, it's not safe. Usengavuka kusuke umuntu ukuthi uyamsukela yabona. So trend leya audio abanye basayiposta namanje. Guys, listen to Big Zulu uthi usethwele nzima uyohamba wayothwala inyoka isitheni inyoka. Bafethu angazi ishuvo la ka comment section, like i video, subscribe, share. Simhlonipheni ubhuti Big Zulu bafethu, mangabe akusuye man. Social media unamanga kakhulu, amanga maningi kule ndawo bafethu. So yeah, don't believe each and everything that you see or you hear on social media. Okay, kuthi usibani bani nawo sohamba spread amanga ngcono uthi allegedly uthi ngizwe kuthiwa, right? Yeah, ungathi vele kunje, because you never know. But anyways, thank you so much. Asiphinde sibonane futhi kwenye video elandelayo. Bye.